Iyo. Atumjulu uyabulala. Sebemenze njalo. So much it. Boss, what's on you, Mandel? What's that? What am I composing? Perfect. Actually, sunt teme. What am I thinking about? Go scroll. Fără de tecă. Nu las mânca la mangiare. Fatona Fatim. Alright. Okay. What am I mangiare? So he help. He help. Okay. Okay. Fatona Fatim. Kasi ubathola bangcono. Fanele kokani. Bayiwe longani kumina. Kasi ubathola bangcono. Bafethu. Awuye ngijolo. Ngijolo uyanyisa. Uyabahila. Emkhona. Izoma abana. Ilomjolo. Uyabanyisa manje. Uyabanyisa manje. Uyabanyisa manje. Yabo mina bafethu. Ngofuna. Siqede isikole. Ngibe nayo yonke into engiyifunayo. Ngibe nemoto, umkhumbi, amabhanoyi. Ngibe nayo yonke into engiyifunayo. Wena Fatima. Sayisola ngoba ungafuni ukungishada. Uyabanyisa manje.
Uyabanyisa man. Hello mjolo. Uyabanyisa man. Hello mjolo. Hello mjolo. Uyabanyisa man. Uyabanyisa man. Yini? Niyakhulela emakhandeni. Mina umntwana uzibuhlungu, niyanibiza ngicela ingama ngasili. Hayi ngikhuleni man. Ubona ukuthi badala kanjani kodwa ngiethisa kwengane. Funa mina ngimsupport nje omunye umntwana. It's okay, yes? Kuzodlula. It's okay, uthukhala. Khiphe konke ngaphakathi. You don't have to fake. Ukuba strong. You're strong enough to cry when needed. Kalakaza bethu. Saxolisa. Besingaqoki lokuzisa ubuhlungu kanje. Besingathwithi kanje bethu. Saxolisa. Skeleton, khuluma bethu. Kalakaza bethu. Amngazana. Kalakaza bethu. Ngazulana nawe. Skeleton fethu. Awukahle bra wami manje. Buhlungu lento bethu. And you are just adding salt to the wound. Bethu behave manje. Sorry bethu ngidonsa kalena Kalakaza. Let's go do it manje. Nami likodoke. Awukho right Kalakaza. So uyasibonana ngene weekend. Hayi ikiki. Ngifuna isiqhubeke. Kodwa ngifuna ukuhamba ngefuture yami. Ngicela futhi mshana. Asiqhubeke. Bafethu. Engathatha eshanda afike. Bengicabanga la ukuthi angasikwazi ukuya emakhasi ngasenze lutho. So bengicabanga ukuthi senze unprepared speech phecelezi ukhuluma engalungiselele. Sacela nje abawu2 abayithembayo nje. Beze ngaphambili bezokwenza i-unprepared speech.
later. Okay. I-topic yethu i-education. So, nobabili nizoyi-support education. Sicela uqala. June 16, 1976. Lolo usuku olubaleke kakhulu kuthina. Kumele singalukhohlwa nakancane. If ever cabanga ukuthi asibalekile isikole, cabanga ngalabantu abedela impilo zabo ngenxa yokuthi bafuna ufunde namhlanje. Ngaphandle kwalokho, imfundo ibalulekile. Imfundo iyisikhiye sempumelelo. Le mfundo esiyitholayo siyakwazi ukushintsha izimo emakhaya. Le mfundo esiyitholayo siyakwazi ukugqempula imfindo yepoverty. Isikole sisinikeza ulwazi esidingayo about jobs that we need. Amaphupho ayafezeka ngemfundo. Uma ngempela sifuna ukwenza ushintsho emakhaya kithi nasemhlabeni wonke, ikhona indlela. Yini? Imfundo. Education is the most powerful weapon which you can use to change the world. I quote Nelson Mandela. Thank you. Sanibonani. Igama lami nguSNAZO kwaMasense. Hayi bo. Uthanda wamzizi nje wena. Wamzizi. Bhuti wami, bekumoya phansi. Ngicela ungangiphazamisi. Okay. Cool. Hawu seshaka. Skeleton, gawa. Kisu kasi. Sanibonani bafundi? Ngiyaxolisa ukuthi ngifike late. Kade ngisabhizinisi ezinye izinto ezincane. Ngiyabonga ukuthi nifikile nonke. Ngiyabona ngathi khona nabanye abafundi bezinye izikole. Siyabonga ukuthi nifikile. Okwanamhlanje ke ngifike nana uMiss Dlamini. Umfundi ke walapha eKZN. Yena ngizonishiya naye kwanamhlanje uzonifundisa. Mina ngisazoba busy. Benza izincwadi zokuthi ngikwazi ukuthi manisuka nihambe nokabanye nihambe nikeza abazali ukuze bezokwazi ukuthi manje ngeke emakhaya ngama weekends nisuke nila. Siyazwana? Yes sir. Ngiyabona ngathi khona abafundi bami abangekho namhlanje. Base ke lokho ke ngicabanga ukuthi bazoba khona ukuzolungiseka konke. Siyathemba ukuthi sophathana kahle noMiss, niyomphatha kahle, nimhloniphe. Miss Dlamini, abafundi bakho. Sanibonani bafundi? Yes, miss. Njengoba kade seshilo uSeshandu, mina nguMiss Dlamini. I come from University of KwaZulu-Natal. So, ngisa-student teacher nami okusho ukuthi ngisafundela ukuthi ngibe uthishela. All right. Class, njengoba bengishilo ukuthi mina ngizophuthuma ngihambe, ngizonishiya naye uthisha. Ngiyathemba ukuthi nizosala kahle nimhloniphe uthisha njengoba nihlonipha ngithi. So, thisha abakho mabe bakuhlupha nje ungithinti.
Engeke. Umuntu vele uzofundisa student teacher. Engeke. Cabanga nami nami wabufunda ku3 eyodinga 5 rand and neste sweet and nama chips. Bafundi, ngisacela oyedwa ozongisolvela le problem. Solve this problem. Problem solved. Abafana bale klasini yasimporekile. Ayakangithandayo sathandana. Hibo Ntombazane, fara kodwa. Ebotha wasijwayele kabi thina sokubhonya nithini. angikhulumi nani. Khuluma nabafana. Ehe. Iyo. Umuntu wangempela ke lo. Yamazi noTroy? NoTroy. Iyo. Bafana.